ngikhona la. Engifuna ukwazi ukuthi kuza kanjani ngizofunda amakhampani eyodwa. Niwafande streamline umuntu oyi1. Kwesibili Sipho. Kumele ukwazi ukuthi awubuyila. That must be clear. Nonke la nibuyile building. Mina ngikwazi lokho kufanele ohlala emakhaya. Asikwazi ukuseva izigebengu efana nayo. Ezidla igazi lama artist. Okwesithathu, nenze show ukuthi le mali le nibhadala back for ama artist akwazi ukuphila. Akasikwazi ukuseva abantu abafana nani, you understand? So ke sifuna imali yethu thina la. Manje sazenza usitshela izoxoxa lezi ndawo nixoxa le. Ayisizukuyithatha indaba yini. Simtshelile uminister wenu lo nifakela ngobungani benu. So ke ngifuna niki khiyeza le building. Nifok off nami. That is the end of story. Asizukuzodlala nemagame. Uhambile kwaMayimayi kodwa wazi ukuthi kunemali la. Uyodonate kwaMayimayi. Kodwa imali ama artist ayikho. Isounda kanjani into? Inengqondo into oyenzile Sipho. First of all, asenze kanje mfethu. Tone your voice, right? Itone Sipho ayisebenzi ngoba usuthi Sipho usuthi imali zethu. Kodwa uzongitshela into ngitshela ukuthi Tone. Akho Tone ngizoyehlisa khona. Sipho, lalela Sipho mina ngumZulu, ngizokubonisa ukuthi ngumZulu. Yeah, mongena umZulu ngizokubonisa umZulu. Yeah. So awuzukwazi ukuthi uzodlala uzosixhaphaza Sipho. Asizuxhashaza wethu. Asingaqhoshi ngobuzulu. That's wrong. Yeah, asizuxhashaza wena ke. Mina ke mhlawumbe abantu ngabaxhaphaza. Mina ngizokuvumela uzosixhaphaza. Uzogibela emakhaya. Khona manje dala uhlezi lokhu baleka nibaleka nenze dlala imali